Endoda, uzokhuluma nini Ivali? uMakazoli ufuna iqiniso ngale mfethu. Khuluma manje. Khotman, ngiyafunga Khotman. Ngenzanga niksi. Akusiyimi Khotman. Le ayifani nawe. Le futhi kimi nomakazi serayi. Ende Mana, ibambe lapho. Angendawo. Ngingezi into zama family issues. I hope uyangizwa. Mina ngizeda ngomsebenzi. Ngizeda ukuzosiphatha. Ende futhi kungaba kunento ithathile. Kumele uyibuyise. I-relationship yakho nomakazi ibe right. Yangizwa. Phela kudala ngimsebenzi yena. Angayenza noma yini. Athola into yakhe. Khotman, waluzothini? Sebenzisa kamakazi. Ayisekho into ezoyikhuluma. Ngoba kuyini ngikhuluma into eyi-1 since ngingenile la eroom. Kwazi ba bekukhona abantu abanebeef nomakazi. Yibo abathathelele. Wena ngoshe isikhathi. Kazi nina sana. Tutola sana umthashi bro. Wena uzenzi yazi life ipost banda. Check. Amsha. Uba utola. Wathatha impilo wathola sayi. Kwenzakalani ke? Asifakele nje bhuthi. Check ngene bhuthi. Yena yini wena sayi? Yena. Ngakutshela one thing ngathi umthashi dola sayi. Wabethu, ngenzanga nithi. Wena sayi. Uva udola sayi. Ngenzanga nithi. Awenza ngane siyenza ngubani? Man uva ina udola sayi ngizwe everything bro. Ngenzanga nithi. Ubani umkhipho phefumulo? Angibulalanga. Wena sayi. Yesana. Wena sayi usenze ilima wena. Sendimi officer. Uva udola sayi. Sendimi. Uva udola sayi. Angimazi. Jana ungamazi. Awenza ngane. And then kubani oyenzile? Uwo umkhipho phefumulo udola sayi. Kubani phefumulo wena? Asindimi. Music licensing reimagined. Artless Music licensing reimagined.